Sawubona. Uke wezwa nge-dead leg syndrome? Kuyesabeka impela njengoba uzwile, kodwa akwesabeki kangako njengoba ucabanga. I-dead leg syndrome bokuyisisekelo ubuhlungu bethanga okubaluleke kakhulu, umsipha we-quadriceps okuyisisipha sangaphambili sethanga lakho. Bokuvamile iba buhlungu emva kokulimala lapho kushaywa ngo-muscle noma kungaba i-muscular contusion emva kokulimala okungaqondile. Yiziphi izizathu zembangela? Kodwa okubaluleke kakhulu, iziguli zikhalaza ngobuhlungu ethangeni futhi ngeke zikwazi ukwenza umsebenzi wazo ojwayelekile. Qiniseka ukuthi ubona uchwepheshe, ikakhulukazi udokotela wezokwelapha kwezemidlalo, ukuze uqonde kabanzi ngakho ngokuhlola ngokujulile nge-MRI ukuze uqonde i-contusion kanye nezinga lokulimala. Abaphathi bazobe bephumule, begcoba iqhwa, bethatha ama-anti-inflammatories futhi baqale ukulungisa kabusha ngemva kokululama amasonto 3 kuya kwa4 futhi baqinisekise ukuthi ubuyela ekuziqeqesheni kwakho amandla ngemva kwezinyanga ezimbili kuya kwezintathu. Ngiyabonga.